UDkt Trisekend usedlulisa ukungenami kwakhe ngesenzo esenziwa abantu bokufika kuleli zwe njengoba-ke kulaba abadayisa iy'toro sekudume ukuthi babulala iy'ngane noma-ke izinto abay'dayisayo zinophoyizeni okuyiwona okugcina ubulala iy'ngane. Lokhu kube nomthelela kubafundi baka-Matric kwenye indawo yasemakhaya ukuthi begcine bengayi ekubhaleni ngenxa yokuthi bayagula begcwele ey'bhedlela. UDkt Trisekend uveze ukuthi umphefumulo usushibhe kakhulu la bantu umphefumulo sebewuthengisa ngo-R5 njengoba-ke le zinto ama-chips ethengwa ngo-R5 sekuyaphoqa ukuthi ingane siyayithenga ama-chips ukuze ikwazi ukuthi igule noma igcine ishona. Uzokhumbula ukuthi enaledi Soweto eGoli kugcine kushona iy'ngane ey'ngaphezu kwa-5 laphana-ke ngesimo sokuthi zidle ama-chips asesitolo so-My Friend njengoba-ke oMy Friend kuyibona abadayisa kakhulu ey'tolo. Sawubona kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela uyena Mathindo Ntosi intombi zimqamela amehla kabanyeze baqamela umathi bazi khuluvazi indaba zakani nawe ngelanga ezakho uyozazi enza sure mntana sekhaya ukuthi-ke usulupressile i-button la subscribe walike bese uyayilinda ividiyo ziphele bese uyakhomenta sine-full understanding ukuthi kahle kahle ividiyo ikhuluma ngani. Ngane sekhaya uDkt Trisekend ucomplaine ngabantu bokufika kuyibona benza izinto ey'ngacacile la ezweni bese veza nokuthi kungeke ukuthi ngathi uhlalisiwe bese wenza izinto ey'ngacacile ngabe-ke uwena oy'phethe kahle. Kade siphila kahle ngalesi khathi abantu bokufika bengakabikho la ezweni njengoba-ke sebesiphilisa bhojozi njengamanje asaneme neze ngesenzo abasenzayo kusho yena-ke uDkt Trisekend evidweni le elandelayo. Bafowethu ngizokhala uhulumeni ngizokhala kuye ngithi mina ngimbonile uhlabisa upresident wakwakhokta ulongani uminister ezama upresident we-AFP ngambona ezama ukuxosha abantu bokufika ngaphinde futhi ngabona balokhu bayaboshwa bayathathwa manje angisazi noma bakhokhisa leso sibhomo noma benzani nakufa iy'ngane zibulawa ngama-chips eshibhe kabi u2 ingane ifa impela nje ikhipha u2 wayo futhi no5 yothenga ama-snacks ingane ey'file-ke manje ingane lento-ke bengiyibabaza eGoli kule nkulumo yami yangamuva ngiyibabaza eGoli ngithi mina nakho sicela ngikhalisa abantu baseGoli naleti iphostekile lapha emazimeleni silahlekelwe zingane enkosini umsimele azikho ingane phambili emhlabeni lapha-ke ngoba kubhalwa nje u10 ingane kuthiwa yilele lapha engigolezane ingane ebhala u10 zidla ama-chips ama-snacks amakutshukutshu kufanele nto ngiyikhulume phela loo nto ngoba ngiyalikhuluma iqiniso ngithi nina amakutshukutshu esenihlala lapha eSouth Africa esenitsheniwe ukuthi ezivane ngizosibulala ngifuna ukuphutha lelizwe sengikhatheleke manje kunesikhathi-ke manje-ke ngisafuna ukuyobona ingonyama lena kulezi nsuku ngiphinde futhi ngikhulume namakhosi ngoba ngisey'ndaweni zamakhosi mina-ke manje-ke mina nje ngila kwagudluza ungane makutshukutshu nina seniphinile kuthiwa azivane ngizosibulala manje manibulala iy'ngane zethu nibulala thina yini nina nifika ingane idla ama-chips enu idla ama-snacks enu nina amakutshukutshu ifa ingane eSouth Africa mina nginabo angicwasani nithanda nonke kufana nani namaNigeria ngibona lapha emafonini nihlukumeza iy'ngane zakithi zamantombazane lena senihambe nayidayisa niyayikhumula manje niyayishaya sathane muni nenzayo sizohlala kanjani nani la eSouth Africa uyazi mina ngisho nina phesheya ndiyangithanda nezizwe zonke ziyangithanda kodwa mase nenza udoti lapha ekhaya ngeke ngivume loo nto leyo nto fanele ngabe ikhulunywa umdlokombane kasekho umdlokombane lamazwi njengokhulumayo fanele ngabe akhulunywa umdlokombane ngoba ingonyama lena ekhona nina uhulumeni niyayincikisele le ngonyama niyibamba ngamakhwahla ngoba nifuna ukuyidrayiva nina-ke mina ngifuna ukunitshela iqiniso namhlanje eyakwagudla ukuthi ungena ilali nje endleleni cha lutho mina ngizohlala ngimtshena amaqiniso nani nemakutshukutshu nifakwe uhulumeni la eSouth Africa hulumeni khiphala amakutshukutshu kangisawafuni mina lawo ama-tuck shop nina abafowethu eniqashisa ngama-tuck shop emakhaya nenzela ukuthi kuthengathenge ngikhatheleke manje yibo ngakhelene nabo ngibathanda impela osibali sebenizalisile libodadewethu nani nabosisi benu hambani niyogana ingcono sinikhipha mahhala eSouth Africa kunokuthi sifelwe yizwe hawu ingane ifika idla ama-snacks seyifile ingane senikhanda oCoca-Cola-ke manje
umnumzane ufika phuza uCoca-Cola, umnumzane uthola iqumba amasendle, umnumzane uthola iqumba engisho isibindi, uthola esibhedlela iqumbile umnumzane. Uthola uCoca-Cola uthenge emkutshukutshwini. Cha bosibali bafuthu ningiphoxile benginithanda futhi anginanqe nani. Kodwa manje hambani. iNkulunkulu hambani sesikhathele niyasibulala phela manje. Ngisho ukuthi nje niyasibulala. Ngimthanda nonke nomakhelwane bami nje bosibali bayangibona. Ngiyanithanda bosibali. Izambane libolile libolisa amaningi. Ningasho ukuthi namakutshukutsheni ngomakhelwane bami engijwayelene nani bese nithi hawu awusasifuni. Ngiyanithanda. Abantu engingabathandi laba abafaka upoison kuma chips. Nani makuthi nifaka upoison kuma chips hambani. Anginifuni kwanina kodwa nina manje ukuthi nina nifaka upoison kula ma chips hlalani ke nina eniphilayo. Kodwa nje sesikhathele sizofelwa zingane. Sesifelwe zingane ngenxa yini. Hawu. Ningakabibikho besingafi besihla nje yonke inhlobo singafi. Senisibulala ship kanje 5 rand. Umphefumulo senukhipha ngo5 rand ngo2 rand ngo3 rand. Awukahleni bafowethu mina ngiyakhuluma manje. Cha hulumeni. Mongameli wami lamatela lamaphosa. Deputy President ubalona wawa lapha. Ulongalo mashakile. Ngenelelani lento. Wena mfana ose Eastern Cape umbalula. Umfana phela kimi ngenelelani lento ngoba ngikhuluma kakhulu ku TV. Ake ngikhulumeke lento ke. Ngoba yini phela nithi niphethisa. Ngiyanicela nje impela lento lena ngizoyikhuluma ngibagudluza ungene lapha engikhona. Manje ngifuna ukuthi nifuna ukungifonela nginane page ndami ngizoyithola inombolo. Nani makutshukutshu ngikhathele yini manje. Siyafelwa ke manje siyancwaba sincwaba ingane emhlanje namalanga ingane nje manje fanele ngabe ziyobhala o10 zilele ibhedlela. Nizoyiphinda le lungana nizomtshela uhulumeni makutshukutshu ukuthi akubuyelwe emuva futhi koqalwa phansi ukuthi kuphinde futhi nekubhale lezi ingane. Ngizosola wena uhulumeni ngoba uwonikeza incwadi laba bantu. Mawukuthi bese nihlangene senikhokhelene imali ke thuthani nonke. Ngizoke ngibone sizovotelwa ubani. Ngeke mina ngivotele umuntu ovumela ukuthi kufa abantu bendawo ethulena ekubeni isigadena njengomholi. Uyabo? Imeya azinankinga, ominister banankinga. Umuntu ofanele ashaya umthetho ezweni. Nani namadoda enihlale eParliament nebafazi enihlale eParliament namadoda. Ilikhulumeni loludaba. Hawunapha kufa ingane kuthulekile impela kuthulekile futhi kuthe nje cwaka. Kuthulekile. Ngithi mina kuzoba mhlawumbe kuzoke ngibone kuthiwa namhlanje sekhona inqumo ezithathwayo. Lutho abantu lokubefile. Ngapha nje ade ngifonelwe ngapha nje eThekwini. Namhlanje nje ngide ngifonelwe elunganeni eMshwathi. Ngaphinde ngafonelwa eNanda. Ngaphinde ngafonelwa le nesibhojeni kwaNongoma. Ngaphinde futhi ngafonelwa cha esibhojeni ngafonelwa uPhongolo. Ngase ngifonelwe ePitiritifu. Ngithi mina yini na icrisis yodwa ingane isesibhedlela. Ngithi mina what is wrong? Bathi ingane zidla ama-chips. Ngithi aphumephi? Kuthiwa bawathi nge-tuck shop. Ngithi iphethe obani lokhu tuck shop? Kuthiwa abantu bokufika. Ngithi mina ningasho abantu bokufika makutshukutshu nje. Makutshukutshu. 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 Bosibali. Ijaza agcwala umoya manje ngikhathele manje. Hawu, sizofasifelwe zingane ngoba wawena nje wena engikhuluma nawe nje manje leti manje ngayithathi liphezulu. Ingane yakho kusasa izophuma esikoleni uyinikeze 10. Isibulawa ukuthi uyinikeze 10 ithenga ama-snacks osibali. Bosibali khiphanani nina enihlele eduze kwethu le. Bangakhiphani nina sobhaxana nesihleni nanda. Ngizoze nihambele nina. Ngizomemezela kule nyanga. Ngithi izwe liphume lonke. Lamatshela ngikunikeza le nyanga uyikhulume le ndaba uyilungisa wena. Ngiyabonga. Yabonga yakugudluza ungene. Ukuthi imoya muphezulu manje ngifisele uMatric ukuthi awuphasa wonke wasemhlabeni uMatric wase South Africa. Ngibambisa nge-high nje lamakutshukutshu. Awubuye isizulu uzothula le event yakho ngaze sengicasuke kahle. Hawu, yale nto yangicasula le nto. Sengibathe ngithi ngithola ama-crisis. Thola ama-crisis ngilindele ukuthi uhulumeni uzoyikhuluma le nto ukuthi akayikhuluma. Kunokuthi ayikhulume le nto uthule. Sebanikeza imali phela. Kuthiwa sife sinciphe. Uthiwa losibali. Ho. Odadewethu ababathathe bawuhlala le ngakubo sibaganisele bengakhokhile. Hey. Awufuna ukuthi kufe ingane. Kufiswe phela manje.